Sanibona bafethu uvane lo namhlanje ke bafethu iNedbank isiwakhiphile ke ama fixtures last 32 fixtures ilapho khona kuzobhena khona ama team abalekile akwiNedbank Cup. Remember ke Kaizer Chiefs are the defending champions, ibona bazoqala bafethu ngomhla ka4 bazodlala against iSteelers eDHL Stadium mase ukuthi Mamelodi Sundowns iyodlala neGomora ngomhla ka4 eLoftus. I hope to see Gomora inikeze Mamelodi Sundowns inkinga einzima kakhulu. Nawa kamanye ama matches bafethu Durban City versus Chippa United soyibona mase siyabona Orlando Pirates versus iTTM ngeke izidlalelo lePulukwane, but ke igame izodlalwa la eThekwini bafethu eMoses Mabhida. This is a very bold move eyenziwe iTTM, because mina ngokwami bebengathatha igame mhlawumbe bayise le eOld Peter Mokaba Stadium noma eNew Peter Mokaba Stadium, because abakwazi ukusebenzisa lesa stadium abasebenzisayo vele mebejwayele ukudlala. But ke ukuthi bayithatha igame bazoyiletha la eThekwini, it's a bold move abayenzile. But ke sobabona bezodlala neOrlando Pirates. Orlando Pirates ke okusho kona ukuthi ngomhla ka3 bazodlala namaZulu, mase kuthi ngomhla ka7 same venue baphinde bazodlala nani neTTM, mase kuthi ke ngesonto, mase uthi ngesonto kudlale ini na, mase uthi amanye ama games so sibona iswelele sitholana neRichards Bay, so wabona bafethu amaZulu etholana nani na, etholana nePulukwane City ngolwesibili. Nawa ke ama games bafethu enmeleni walindele. Kingswell ithini soyibona eGolden Arrows idlana Orbit College, so wabona futhi ama team amaningi azobe ebhekene ngempela. Upington City FC izobe ibhekene neMagesi bafethu ngomhla ka7 February. Maningi ke ama games bafethu, wena ungangitshela ngokwakho iyipi igame ozoya kuyona ozoya ukuyibuka. Njani wabona ke ama games aqaqene, yabo aqaqene kakhulu because iKaizer Chiefs izodlala midweek with Mamelodi Sundowns na idlale midweek, mase ukuthi ke iDurban City yona idlala ngoLwesihlanu, Orlando Pirates idlala ngeweekend, mase ukuthi igame yokugcina la ama games okugcina sobona All Milford sibona oMaZulu bedlala ngoLwesibili ngaleli yasonto leli ngomhla ka10. Yabo iwona ke ama fixtures lawo, ungangitshela ukuthi which fixture are you looking for? I'm looking forward to see Orlando Pirates ibhekene neTTM ade sagcina ukuyibona iTTM. I'm looking forward to see iSteelers against iKaizer Chiefs. Gomora izoyiwina vele ya game.